ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiphinde ngithi thokoza, ngiyacamagwisa makhosi. Wena umuntu onabantu abadala, wena ikhona into uyiphethe, wena ikhona idlozi elikusingethe. Njengamanje ngithi bayede, makhosi amakhulu, makhosi amhlophe, ndlondlo zezulu, ndlondlo bashisa. Okokuqala ake siqalelane. Inamba yami, if ever there was a message ekuthintile noma you wish to come and see me, don't hesitate if you're in Joburg on Friday to call the number 066 00 266 33. Let us start here. My other number at Tegwini, you can get me on Monday, Tuesday, Wednesday. Gikhona. Ake siqalelana. Le video uma uyithola, uma uqeda kuyibuka, uma umuntu okholelwa esintwini noma olandela izinto zabantu abadala, ake uhambe uyoshisa impepho bonke. Uma ungakwazi ukuyishisa impepho nganayo, ake uhambe uyothola amakhandlela amabili ayelo, ebese ukhulume nje kuwona uthi ngibonga ukubona le video. Lalela ngikhulume nawe, ngiyajula manje. Uma uphakathi kwabangani, hlehla manje uhlale wedwa. There is something that I will touch eqiniso that you know that you need to swallow your pride and focus on it. Ngikhuluma nomuntu wesifazane njengamanje. Ngiyabuya kuwe baba, ungasuki. La lithi ikhwezi lezulu, kukhona into okumele uyivume ngenhliziyo ebese uyivuma nangomlomo, ukuze izono zabantwana noma zabo baba mkhulu bese ziyagezeka. Uma ngibuza ngithi yini leyo, uthi lo muntu kimi angikukhuze ukuthi sekufika kathathu lento esibonakalisweni noma emaphupheni akho. Ngibona amanzi amhlophe ohlala waphuphe, ngabona ibhayi lesangoma oke waliphupha, wayibuza ukuthi kwenzakalani. Awuboni ngani njalo mawungena emotweni noma mawuhamba phakathi kwabantu kucishe kuba nalezi ngozi eziba khona, ngoba ukhona umuntu owafa kabi noma ukhona umuntu owalimala kabi, leli gazi langavalwa. That is why noma uyogembula kusicala kancane ukuthi lento yenzeke, lento yenzeke igcine ingenzekanga, ngoba ikhona lento okufanele bese ngathi siyayiqaqa noma bese ngathi siyayigudluza. Kodwa uma sibheke kuDisemba, uthe umuntu kimi, uma ungaqinisa entweni yamakhandlela, ufunda ukukhuluma kuwo, kunento ezawulunga. Lalela, ngisaya la ekuthenini there is something okufanele ngabe uyayibonisana nabazali bakho, ngoba kukhona lesimo somsebenzi okufanele bese ngathi uyabizwa kuhlalwa phansi noma bese ngathi uyapromota. Kodwa ngabona abantu osebenza nabo noma baseduze kwakho bengaliphathi kahle leli gama lakho. Wasethi lo muntu kimi, mos wena uke waba umuntu ongathi uyazenza izinto kahle bakwethemba noma wangathi uyakhuphuka kakhulu, kodwa yabuya into yakho yadropa. Lezi zinto zakho zidrophe phela wena ngo-2022 kwaqala kwehla izinto. Into zakho zinamasizini, njalo mazithi July, njalo futhi mazithi October kukhona lento ekuzwisa ubuhlungu eyenzakalayo. Angazi mina ngabe sibheka kuphi bese siphinde sibheka kuphi. Ngibone abantu abaseduze bejika, kwaye kwasala abantu besilisa abawoshomi bakho, kodwa wathi uMoya Ngcwele akulungi ku relationship
ngosi ngibona uyikhetha inhliziyo yakhe encane kakhulu, angisho ngenkani kodwa la ngijule kakhulu. Lalela-ke baba, ungazi ukuthi wena siyabaleka kuwe baba. Okokuqala uke waba nenkinga wena enkulu, inkinga enkulu okubhekene nayo. Ngibona inkinga yezinyawo zakho ezike zajuluka kabi, zagcina zifuna ukukhoza into engathi ismell. Wasethi lo muntu into kade iveza leyo nto ingoba ekhaya kini ukhona umuntu wayenepower spiritually, enepower kakhulu. Lo muntu uthe makadlula izinto zakhe zanganakwa, ngoba namanje masilandela ukhona lo mntwana noma ukhona lo sisi oyintombazana okufanele ngabe niyamlungisela niyamnaka. Ngoba mangikhuluma nawe baba njengamanje ukhuluma iqiniso. Ubani lo muntu esingaze sithi thina uyagula, uhlala sinde aphinde aqale phansi lokugula, aphinde ahlala sinde aqale phansi? Ikhona iqiniso kumele silikhulume baba, eliyimfihlo elithinta into yasemsamo. Njalo makuthiwa ake kulungiswa noma kuyolungiswa izinto zasemsamo, ukhona lento ebuya abanye abantu kube sengathi abafuna ukuhlangana noma abafuna ukuhlala bazolungisa lento. Ngibona izitha ezikuhlele emuva obekufanele ukuthi noma niyazi la ngabe uqoqa abantwana bakho wena. Njalo uma uba nabantwana, kunabantwana abafihlile ongafuna ukukhuluma iqiniso ukuthi no, labantwana bakhona bayaphila. Ngoba kumanje ngibona uvukela into embi mani, ikuvukela kumakoti othungo wakho noma kwisithando esingesakho. Njalo uma ufuna ukukhuluma into engakuphathi kahle, kunalento efithi gugu uvalo olumbi. Kumanje ikhona into ezawuhamba kube sengathi emzimbeni kuthiwa kunegazi elishodayo. Kakwanti wena nawe ukhona ugogo ukhuluma nawe ebusuku, ngoba idlozi elilona engathi lihamba nawe kakhulu, idlozi lasekhaya kubo mama wakho, ngoba uyafisa ukulungisa izinto kodwa izinto azilungi kahle. I saw something which is very very big ezoqhamuka politically, kube sengathi kuthiwa sihlale phansi silungisa into engathi yinkinga. Ndoda ubona into zakho sahamba sayidelayisa ngoba wasuwakhuluma nabantu abarongo, noma wasuke wena kwangathi uskima nabantu abarongo. Ikhona into la ehamba iphinta isimo sento engathi umcebo noma into engathi imoto ezawususa ukukhuluma besifaka wena phakathi. I don't know ukuthi kukhulunywa ngani makukhulunywa ngesikhali noma kukhulunywa ngesibhamu, njengomuntu engathi yazi ikhona into engagcina ifaka ukukhuluma okunemoto phakathi, kugcina kungena nesibhamu phakathi. Angazi mina ukuthi usebenzaphi noma angazi ukuthi uplanani into ezothinta isibhamu. Futhi wathi umoya asiyikhulekise, uthe umoya ake uthi mawulala man mos baba kube sengathi uthola imali engo-R1 abawu-7 ulala uyiqamilile kodwa uyifake endwangini emhlophe. Ikhona into ongathi ungakapheli u3 days bese uyangitshela ukuthi ngiphupheni, ngoba lento ingahamba kube sengathi i-affecta nomndeni wakho. Angazi mama, angiqedanga kumama kodwa kuwe sisi uthe umoya ongcwele geza izinto zakho kahle, uzukhuluma iqiniso nakubangani, ungakhuluma izinto ongafanele ngabe uyayikhuluma. Ngoba yazi la ngibona kuvaleka inzalo, ngabona wena lo ongapha, ngabona mina kunesisu esingagezeki kahle, okuyinto okufanele ukhulume iqiniso. Ngoba njalo makufanele into zakho ziphakame, kwehla imali uyibambe, kuneqiniso kumele ulikhulume uthi impela ngakwenza lokho kodwa ngikufihlile. Wathi umoya ongcwele namanje ikhona into eyadliwa kabi noma kukhona inhlanga ezirongo wayifaka kuthiwa uqinisa uthando, kanti lento idlozi lakho alihambisani nayo. That is why noma usebenzisa umuthi into zakho azicorrespondi noma akuvuki lutho. Ngiyacela mosla, yazi uma uyibone le video hamba ubonga abantu abadala, ngoba kukhona la ezokusiza khona. Kukhona into okufanele ugcine uhamba ufikile kimi, uyathanda uthandi. Khona into okufanele uhamba ugcine ufikile kube sengathi siyakusiza, ngoba noma ungakhuluma kambi ukhulumele kambi kodwa idlozi lakho nelami they are connected. For the fact ukuthi le video uyibonile, kukhona into okufanele bese ngathi idange enkosini. Ngiyabonga. Ngithe inamba yami ongangi-WhatsApp kuyo ithi 071 130 7808, egoli 066 00 266 33. Ungezi kimi uma ungakazi ungiphuphe, mina nawe ngiqale ngiconsult idlozi lakho. Kumanje bengingakhulumi nawe, ngifuna ukukhuluma nawe, bengikhuluma nabantu abadala bakuwe. That is why le video nawe uyibonile, bengingafanele uyibone kodwa uyibona ngoba sebe-approve abakini. Ngiyabonga makhosi.